Sanibonani ke ma-Afrika mahle. Ngiyathemba niyaphila nonke. Ukuthula nomusa kaMdala wensuku, umenzi wento zonke. Ungikhona, ongazeli, ongalali, ongafi, ube nani nonke umhlaba wonke jikelele la kufinyelela khona le nkundla yokuxhumana. Cha ingane zakwethu ngithi nje hayi uma ngibona ngendlela abantu besimame belimala ngakhona egameni lokuthi ngoba nabantu besilisa nabo bayajola noma nabantu besilisa bayahlobonga noma bayaphinga noma bayafeba ebese eyasuka naye umuntu wesimame ayokwenza same thing eyenziwa umuntu wesilisa. Ngithi angixwayiselana-ke ingane zakwethu, hhayi seniyovuma manivuma, niphike maniphika, ningithuke maningithuka, ningincome manincoma. Lalela-ke muntu wesimame, wena ozaziyo ukuthi awuyiphethe kahle, lalela-ke. Yabona mina njengoba ngowasemambatheni nje, ngingagcwalisa iy'ngane zonke iy'godi zangakithi, ngikhuphuke ngiye-Gauteng ngigcwalise iy'ngane, ngikhuphuke ngiye-KZN, ngiyoshaya ko-Limpopo, ngiyoshaya ko-North West, ngiyoshaya ko-Cape Town, ngilokhu ngiyigcwalisile nje iy'ngane. Khona into ebuhlungu ongayazi nawe, bese udecide noma uthatha isinqumo sokwenza same thing, uthi ulaya lo mbatha noma uthi ulaya le boyfriend yakho. Lalela-ke into engikutshele yona ongayazi, asivithiki ngokufana, asivithiki ngokufana ngoba asidalwanga ngokufana. 2 mina njengoba ngigcwalise zonke ley'ngane lezi South Africa yonke, zonke ezakwambatha, kodwa wena lezi ezakho ozigcwalise yonke iSouth Africa, ama-choice assorted, akuzona ezesibongo esisodwa. Mina ngiwumbatha ngiyancomeka noma ngenza into e-wrong, kuthiwa ngiyisoka lamanyala noma ngiyisoka, kodwa wena owenze same thing eyenziwe umbatha uyathukekwa, ubizwa ngawo wonke lamagama, amatiye o amakhofi, onondindwa, ononkiroyi, otikilayini, ubufebe, ubujezabheli, ubizwa ngawo wonke lamagama. Dadewethu, zinakekeleke mfowethu, zinakekele, ungazikhomperi nabantu besilisa ngoba ekugcineni bazokushiya ekhoneni, usale wena uthukeka, bona basale benconywa. Angibonge nje ingane zakwethu, nginithanda ure.